ngegama lakho Nkosi ukuguqa konke phansi kutusa ubukhosi bakho kanye nobungqongqoshe bakho alikho futhi elinye igama esingasinda ngalo linye nje kuphela ngoba phela emunye nje vo umlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu umuntu uKristu Inkosi. Babukhoza sawubona mfowethu ngiyaphila. Siphela mfundisi impela ilona kuphela igama likaJesu izono zethu ekwazi ukuqelelwa ngalo sibuyisana noNkulunkulu alikho umsebenzi wethu ngeke ilunge wonke amanye amagama ngeke alunge likaJesu Kristu kuphela. Jesu kuphela. Sawubona nawe umlaleli ekhaya la ukhona nasemotweni nasemsebenzini ephinapi la ukhona mina ngudidingwa kaNkosi. I am your host ngihamba noBaba Ukhoza njengoba usuzwile sibingelela start intambo kuDaviola the weekend boyfriend oseshaya umsebenzi omkhulu kakhulu because impela Sundays are for love. Phumula mfowethu mputa ngenjwayelo suyicabile indlela yakho. Mina nawe mhlaleli siyohlala nawe noBaba Ukhoza kuze kulamule lona ihora lesikhombisa sihleli nawe la kuvuma 103 the adult radio for the young at heart. Sizokhuluma nawe lapha ku 073709 1991 073709 number 083 086 1010 300 isikhulume nawe namuhla njengoba sinawe kusuka manje kuze kube ihora lesikhombisa. Mkhathini ngiyafisa namuhla mfethu sithi ukubheka ngibe nama incidents ana a few kuleli sonto ligcwele ivangeli le mali mkhathini okungikhathazile kakhulu ngifisa ukuthi sikhulume ngako ngikubone ngendlela eziningi abazalwane ngikhulume nabo and for some reason uma ulalele intshumayelo kuma social media and all of that cha imali impela iyona hanjiswa phambili angazi mkhathini ukuthi mhlambe ngobe thina ndremnyama sixakekile yini siyayidinga imali noma vele abantu emhlabeni wonke jikelele bayayithanda imali angazi noma mhlambe imina isiphukuphuku esingazwani nemali or esingayazi imali or esaneliseka ngayiloko enginako nganele nje lokho uNkulunkulu angipha kona angazi mhlambe angazi mhlambe ubula noma yini kepha imali iyathandwa emhlabeni but kuzwisa ubuhlungu kakhulu umkhathini ukuthi kunabantu abacabanga ukuthi basindisiwe kunabantu abacabanga ukuthi uma bephefumula ukugcina bayayibona inkosi abazuyibona inkosi ngoba usuhlala phansi ukhuluma nabo ufuna ukuza nama testimonies abo and all of that mkhathini ibhlungu le ndaba you know there's a marriage seminar ebikade khona ngiyibukile phakathi nesonto nentshumayelo enye engibuke phakathi nesonto imali hanjiswa phambili mkhathini ukuhanjisa imali phambili ukuthi uNkulunkulu uhambisana nemali uNkulunkulu ufuna ukuthi sicebe uNkulunkulu ufuna sibe namamiliyoni nokukhona umfundisi beshumayela ethi amakhosikazi akathanikeze you know abayeni babo ibreaking indoda ikwazi ukucabanga kahle ukuthi yenza njani ama-millions and all of that and then mangibheka izwi likaNkulunkulu mkhathini uNkulunkulu uthi akwazi ukukhonza amakhosi amabili ebese nina mkhathini nishumayela imali ebese nina mkhathini nithembisa abantu lensindiso ehambisana nengcebo iloko ngifuna sikubheke kakhulu mkhathini because uma singakushumayeli lokho mkhathini abantu bazofa bayesihogweni becabanga ukuthi babamba into ekuyiyona yona
nayi ke enye ngeke ngahlangabezana nayo bengazi ukuthi nathi siye ngisazoyithola ukhona omunye wama keyboardist wethu owangenza aware ukuthi nayi into eyenzakalayo ngale ikhathi zephasika and I felt ukuthi we need to deal with this thing siye phasikeni nje iphasika mkhathini esinye seyikhathi la amabandla abona noma thola ithuba lokwenza imali you know they were just sharing with me engibonile izimali okukhulunywa ngazo ngephasika nezimali ezikhokhelwa ama keyboardist for an example guaranteed sums imali ngisawa nokuyibiza emoyeni imali enkulu ukuthi kunjalo kuphinde kucelwe abuholi bebandla noma befundisi bacela abazalwane ukuthi bacela bayenze iminikelo ama pledge wokukhokhela labafana bashaya insimbi abazalwane bayishaye ngaphezulu umfundisi angamnikezi kwayona le abavumelene ngayo ukuthi uzomnika yona let alone le pledge ebazalwane iphume ngegama lalomfana weinsimbi noma le ndoda yeinsimbi aphinda agodle kuyona le mabavumelene ngo100 for an example en imali enkulu ama1000 akusiyo bavumelene ngo100 bese ke athi abazalana abanikela imali yokukhokhela ukeyboardist bese abazalwane bashaya 1000 yena uvumelene no keyboardist 100 angamnikezi kwawona lo 100 amnikeze 70 abazalwane anyway iyakhathaza lento mkhathini naye enye futhi ekhathazayo ikhathaza lento ukuthi abantu abadesperate bafuna uKristu abantu abadesperate bafuna ukusizakala spiritually nibakhokhisa imali emkhathini yama one on one na anginandaba ke yekela lama one on one inkingi nginayo le ilento ukuthi umzalwane ukuze abone umfundisi noma abone umphathi webandla ukuze asizakale ngokukamoya kufanele akhokhe imali ngisemalini emkhathini anginankinga nalento eniyenzayo njengabefundisi ngikulento ukuthi ivangeli sekwaba ivangeli elihambisana nemali uma kungelona ivangeli elihambisana nemali akulona ivangeli kufana nokunikela uma unganikeli kusho ukuthi awusindisiwe abantu bayongena ezikweleteni bayikomashonisa ngobe befuna ukulapheka nokusizakala spiritually bambona umsindisi wabo iloko nje ngifisa ukuthi sikhulume ngakho ikakhulukazi manje siye phasikeni emkhathi ikakhulu manje siye phasikeni because kunabantu abaningi emkhathini abazo associate iphasika nevangeli nomsebenzi kaKristu nemali ngapha uKristu uthi awukwazi ukuseva amakhosi amabili ukwazi useva uNkulunkulu uphinde useva imali ngapha uKristu uthi uthando lemali likhipha nabantu ekukholweni kuningi mkhathini kuningi ngiyafisa ukuthi sikhulume ngaloko mkhathini within the context yevangeli angazi noma iyacaca mkhathini within the context yevangeli because ivangeli lamanga elidayisayo elinikeza umuntu i-impression yokuthi uzobonana noNkulunkulu futhi ukukholwa kwakhe kubonakala ngokuthi imali ayikhiphayo ingakanani lento ihamba mkhathini iye nasemathikithini umuntu athe ngasebenzi angenze example nje my sister in law ngagcine mina ngi-officiate enkonzweni yakhe because enkonzweni yakhe la bekhonza khona ubekweleta u18,000 rand wamathikiti weyimfanelo zesonto bathi nje abangeni lapho so azange beze nasemgcwabeni bekufanele ukuthi sikhiphe lo 18,000 rand ukuze umfundisi ke kuze yena noma kuye omunye umuntu I ended up officiating kule nkonzo leyo ngikhuluma into engiyaziyo mkhathini because
ivangeli lihanjiswa nemali, futhi imali ihanjiswa nokuthi awuzungena ezulwini ngoba nomfundisi nebandla lakho alizuza to a point ukuthi noma sekufikwa ekhaya ngenkonzo yomngcwabo baze benze lesimemezelo bathi nimbonelele la akakweleti lutho, zonke imfanelo zakhe zasesontweni they are up to date. Ila ngifisa siye khona mkhathini ukuthi kanti lensindiso ehambisana nemali, levangeli elihambisana nemali, nezulu ongena kulona ngoba ukhokhela umuntu emhlabeni, sithini ngaleyo nto. Siye ephasikeni manje siyokhumbula ukufa kaKristu ukuze abantu bangene embusweni kaNkulunkulu. Kunabantu abafuna ukungena embusweni abakwazi ukungena ngoba bangenamali. Statistics show umhlaba wonke ukuthi isikhathi esiningi abantu bayinkonzweni ngePassover nangoKhisimusi. So baningi ama-stats numbers don't lie. So baningi abantu abangakholwa abangasindisiwe abazimisela ukuya ey'nkonzweni manje ngePhasika because it has been proven worldwide. Hayi abantu abamnyama kuphela, umhlaba wonke abantu bayinkonzweni, kugcwala kakhulu ey'nkonzweni ngePhasika nangoDisemba. Sithini kulabantu sekusele isonto bayofuna uKristu, kepha fanele kuhambisane nemali. Ila ngifisa ukuthi siye khona emkhathini, kepha ngaphambi kokuba siye lapho asiqale sikhuleke sicela uSimakade ukuthi awu akasilekelele sisilingo semali madoda. Asithandaze. Sisize uNkulunkulu wethu sisinqobe lesi silingo sokuthanda imali. Sisize ukuthi inhliziyo zethu zinamathele kuwena, hayi kumamona. Sikubone wena uyigugu edlula zonke izinto eingathengwa imali emhlabeni. Sithande wena phezukwazo zonke izinto. Silangazelele ukuba nawe emazulwini nokukuphilela emhlabeni singakafiki. Ithemba lengcebo silibeke ezulwini. Ithemba lokuba izinto ezinkulu nezihlonishwayo nezithathelwa phezulu silibeke ekubuyeni kwendodana yakho uKristu Jesu, izosenza sifane nayo enkazimulweni. Sisize Nkosi ukuthi singabambeki ubukhazikhazi basemhlabeni bese sifuna le mali ezosinikeza lobo bukhazikhazi. Silekelele Nkosi sisinqobe lesi silingo. Ngikhulekela nabantu abangeze insindisweni ngoba babanjwe ilemnako yalesi sikhathi, babanjwe uthando lwemali. Bakhulule kulawo maketanga, yenza babone ukuthi konke kungokwesikhashana. Izwe nazo zonke izinto ezikulo ziyedlula. Owenza intando kaNkulunkulu kuphela ophila kuze kube phakade. Yenza uNkulunkulu wethu bangafuni ukuzuza izwe lonke, kodwa ekugcineni balahlekelwe ukuphila kwabo. Bakhulule lelo ketango bakwazi ukuza kuKristu. Ngikhulekela abantu abashumayelayo, abefundisi nabo bonke abantu abamaphambi kwabantu bathi bamemezela izwi lakho, banikeze isibindi sokukhuluma iqiniso maqondana nemali nokweswela okuba khona sometimes emabandleni. Ubanqande Nkosi ekukhohliseni abantu ngenhloso yokwandisa ibali emabandleni. Ubanqande ekukhulumeni amanga, bathembisa abantu izinto wena ongazange uzuyithembise. Ngiyathandaza ukuthi masikhuluma manje silekelele silichaze kahle izwi lakho, banikeze indlebe ezwayo bonke abalalele, wena ukhazimuliswe, ibandla lakho lisizakale, ubizele nabathize ensindisweni ngenxoxelo namhlanje. Siyabonga kakhulu egameni lika Jesu umsindisi negugu lethu. Amen. Amen. Siyabonga mkhathini. Asiphinde singabukele wena osandavula umsakazo wakho impela ukuya nomsakazo ivuma 103 the adult radio for the young at heart. Mina ngudidi ngokaNkosi, I'm your host, ngihambisana nobaba uKhoza. Isihloko sethu esikhuluma ngaso namuhla sikhuluma ngesihloko sevangeli lemali. Ngilibiza ivangeli lamanga, ivangeli lidayisayo. Kepha-ke ngaphambi kokuba singene esihlokweni sethu mkhathini,
zithini inkonzo zephasika kulonyaka kwazise phela sekuselele sonto leli esiyakulona noma seliqala namhlanje ngale la sonto elilandelayo lwesihlanu lola olulandelayo usuku lephasika zimi kanjani inkonzo siqale lapha siqale ePinetown siqale ePinetown sikhona ePinetown ngolesihlanu nangesonto ngigqibela sikho ngolesihlanu umhlaka ngolesihlanu mhlaka 3 April ngo11 kuya ku1 sikhona lapha number 6 Harvey Road sizo celebrate ukufa kwenkosi yethu khona then bese sibuya ngesonto sezizothi uvukile ngesikhathi esifanayo 11 to 1 asiphinde futhi kuphi nakuphi ekhanyeni lapha ePinetown number 6 Harvey Road ngale emva ko Pinecrest Mall ngolesihlanu 11 to 1 so besikhona then ke ngomgqibela sikho umgqibelo zivakashele Sound Doctrine Fellowship bese siyabuya ngesonto ngo11 kuya ku1 futhi lapha ke Sound Doctrine Fellowship inkonzo ziminjani emkhathini Sound Doctrine Fellowship so besise Yellowwood Park Civic Hall so hayi lapha recreational hall la ujwayele ukusithola khona kodwa Yellowwood Park Civic Hall ngolesihlanu kunama session amabili eyokuqala ngo10 kuya ku12 kube nesikhathi selunch nokuphumula nefellowship nje bese ngo1 kuya ku3 kube nesession yesibili so Friday ama session awu2 kusukela ngo10 ekseni ngomgqibelo mabili futhi ama session ngo10 kuya ku12 again and then kube nesikhathi selunch and then ngo1 kuya ku3 isession yesibili and then ke ngesonto ngesikhathi esijwayelekile back recreational hall ke manje not Yellowwood Park Civic Hall ngo11 kuya ku1 asikhumbuzane umkhathini le inkonzo njengoba ziba zimbili isikhashana eside phela ziqala ngo9 ekseni mangaphosisi abantu baze bahambe ngo3 njengoba sithi kune lunch abantu baziphathela ilunch yabo noma siyabahlelela njengenjwayelo hayi ungayiphatha mawukuthi uyacofa impela awudli noma lokho kujwayelekile kodwa nje mawudla kujwayelekile nje abantu bonke ibandla lesilungiselela abazane baziprepare wena fika ulambele izwi likaNkuluNkulu ulambele nasesiswini phela ngesikhathi esifanele kodwa abazane babe besilungisele inhloso nje ukuthi sibe ndawonye sibonana ubuso nobuso sidumise uNkulunkulu ndawonye siqhuquzeleke ngakho wozohlanganyela nathi now ngiyazi ke ukuthi kune Sound Doctrine Fellowship lapha eHammersdale eHammersdale ngiyacabanga ukuthi mengizwe kahle itheleka naye eThekwini sobe seThekwini sonke amen ubaba uMhlongo nescheme sonke laphana esihlanganela esibuko sezwe high school eHammersdale bazobe bekhona eYellowwood Park kulokhu ungabathola bona ngama Sundays makuthi kulo Sunday nje ungakulezo indawo uzobathola esibuko sezwe ngo9 makwa masonto kodwa ngephasika so besihlangene lapha eYellowwood Park Civic Hall ngiyabona futhi ukuthi kune barcode lapha kule post ekhombisa mawuscanner nje ikunikeza ama direction yonke indawo ukuthi uyakuphuza abantu bangazwi bangezulahleka ngeke kulahleke vele noma ugibela nje mawubuza iYellowwood Park iyodwa Civic Hall ozoyithola lapha kodwa ke ikhona ibarcode iposter uzoyithola lapha ku social media wethu ku Facebook kodwa futhi kukhona nezinamba lamfundisi singabanika zona abalaleli nalabo abagibelayo gibela itekisi edrobheni eliya eYellowwood Park noma eMontclair likwehlisa right esangweni lase Civic Hall noma uthi wehle post office nje noma ngabe uthi wehla kule sitolo lesesikhulu ngisaba ukusibiza ngegama lesi sinobuluhlaza nobubomvu noma nje uthi nje wehle eposini lapha eYellowwood Park nayi Civic Hall khona lapho right opposite iyowehlisa nje wehla ugibela esangweni wehle esangweni noma ngabe excuse me noma ngabe kuthiwa linetha kangakanani
awuzunethwa wena ngobe uzovele nje wehle ungene esangweni uphinde futhi ugibele khona lapho esangweni. Insuku zithina siphinde futhi umkhathini kulesihlanu zimbili inkonzo 10 to 12 no 1 kuya 3 and then ngomgqibelo ulesihlanu mhla ka3 and then mgqibelo mhla ka4 zimbili nakhona from 10 o'clock kuze kuyoqedwa ngo3 o'clock. Nani-ke benizovakasha eHammersdale ngephasika. iHammersdale izobuyehlela eThekwini, sonke sihlanganyele ndawonye eThekwini. Wozani khona lapha eThekwini bathinta obaba Mhlongo kuyinombolo zonke lezo ezikhona bese siyakwazi ukuthi sinihleleleke kahle ukuthi nikwazi ukufika nibe khona. Siyajabula kakhulu ukunibona nifike ngobuningi benu. Mkhathini asibiyele kulesihloko sethu sanamuhla. Uthi uKristu umuntu akakwazi ukuba namakhosi amabili. Ebese ethi awukwazi ukukhonza uNkulunkulu uphinde ukhonze imali. Now uNkulunkulu siyamazi ukuthi uNkulunkulu usimakade uThixo. Now uma ethi awukwazi ukukhonza imali uphinde ukhonze noNkulunkulu, ingabe uthini? Uthi imali ingaba uNkulunkulu kuwena, ingaba isithixo kuwena, noma ingaba uThixo imali ingakwenza ukuthi uthande yona kunokuthi uthande uNkulunkulu. Why uKristu eqathanisa imali nobuNkulunkulu bukaNkulunkulu? Ingenxa ukuthi imali iyakhompyutha kwangempela noNkulunkulu ngendlela eyibamba ngayo inhliziyo yomuntu. Ngiyafisa usebenzisa igaba lokukhompyutha. Into enkulu leyo, awuphinde. Iyaqophisana impela, ifuna ukumdethrone uNkulunkulu, imsuse esihlelweni sobukhosi kuhlale yona. Umuntu othanda imali ombona mayidila nemali yakhe ubona ukuthi iwuNkulunkulu wakhe. Akalala ebusuku ucabanga ngayo njalo mayivukile, yonke imove ayenzayo icalculated ukumtholela le mali, angayifela le mali le. Owabulala umuntu ngenxa yale mali. Umuntu onothando lwemali iyamconsume imali, body and soul imenze isigqila sakhe. Ngakho akakwazi umuntu ukuba nothando lwemali kodwa abe noNkulunkulu weqiniso esuNkulunkulu wakhe. Akwenzeki, kuzofanele kube khona okukodwa okuphumayo. Ingakho ethu uJesu uMatthew 6 lo verse 24, akekho ongakhonza amakhosi amabili. Akwenzeki, ayakhompyutha lamakhosi ngokuba uyakuyizonda enye athande enye, noma abambelele kwenye ayidelele enye. Ningeke nakhonza uNkulunkulu noMamona. And uyasinikeza isolution lapha no verse 19 no 21 ngaphezulu nje lapho. Ubethe ningayibekeli ingcebe emhlabeni lapho inokoniwe inundu nokugqwala imoth nerust nalapho amasele fohla khona ebe. Kepha ibekeleni ingcebe ezulwini lapho inundu nokugqwala kungoni khona, nalapho amasele engafohli khona ebe. Ngokuba lapho kukhona ingcebo yakho nenhliziyo yakhe yakuba khona. Ukunqoba kanjalo ukuthanda imali, uyayithatha imali yakho uyithumele ngaphesheya emazulwini la uNkulunkulu ekhona, nenhliziyo yakhe izoyilandela imali. Kodwa mawuyinqobelanisa la emhlabeni imali yakho ube ugombela kwesakhe, ufuna ukwakha inqolobane ezinkulu, awuphi awuyisebenziseli izinto zombuso kaNkulunkulu, kunalokho usebenzisela nje iselfishness yakho neself indulgence, then iyayibamba inhliziyo yakhe imali bese ikufaka esilingweni sokuthi ifune ukukhompyutha noNkulunkulu, igcine ngempela ikukhipha kuyena. Now I started lo Matthew 6 especially verse 19 ukuya ku verse 21. Asimthathe nangu umzalwane uyibuka, starte umzalwane nje othi awu, uma ngabe uKristu usho lento, ingabe uKristu ufuna sibe mpofu yini? Ufuna uKristu thina ke esikholela kuyena, ingabe ufuna singabi namali yini? Siyophila njani emhlabeni singanamali? Siyophila njani ingane fanele zesikoleni, fanele kube ne roof over our heads, fanele ingane zidle, fanele ingane igqoke, fanele ngemsebenzini. Uma uKristu athi lamazwi awashoyo ku Matthew 6, ingabe ufuna ukuthi ngichake yini ngingabi nemali? That's number 1. Umzalwane nje lo. Same verses 19 no 21 bese kuba umfundisi athi niyalizwa iBhayibheli lithini?
lithi lethani imali esontweni nibeke ingcebo yenu nibeke ezulwini. So ngokuletha imali niletha kimina noma nilethe enkonzweni ani invest kimina ni investor ezulwini ila uzokwazi ukuthi uthole yonke lengcebo. So yayibona lo uyilunga lebandla iyamkhathaza lamazwi aku verse 6 amina aku Matthew 6 ayamkhathaza ukuthi uKristu ufuna ngibe mpofu yini. Lo okuyena ungqondo odayisa lelivangeli uyisebenzisa njalo bese kumuntu ubathona akekho umuntu ongafuna ukuba sezulwini nali futhi nezwi lithi thatha ingcebo yakho yonke uyibeke ezulwini. Indlela yezulwini ihambaphi idlula ku man of God. Uyasizwe 1 Timothy chapter 6 lapha ngasekugcineni verse 17 ukhuluma nabacebile ebandleni okuveza ukuthi babe khona abantu aba-rich ebandleni akusisisono ukuceba. Uthi verse 17 bayala abacebileyo u1 Timothy 6 lo kulelizwe lamanje ukuba bangayikhukhumezi bangathembeli engcebeni ephelayo. Nawu khiwo oqala ungathembeli kule mali le ikusasa lakho mawulibuka uthi liyoba right noma liyo kuba right depending ukuthi imali ikhona noma ayikho. Kodwa bathembele kuNkulunkulu osipha konke ukuba sithokoze ngakho. Bese sibayala ukuba benze okuhle bacebe ngokwenza imisebenzi emihle baphane futhi babelane. Ngalokho bayibekela isisekelo esihle sesikhathi esizayo ukuze bazuze ukuphila okuyikho. Na indlela obeya ngayo ingcebo yakho emazulwini. Ukungathembeli kuyona uthembele kuNkulunkulu wenze okuhle ngayo ucebe emsebenzini emihle wenza ngale mali yakho uphane kubantu abaswele nala idingo zikho nebandleni futhi babelane. Bese ngithi kumfundisi ke nakubona abazalwane akusili kukwenza izwi likaNkulunkulu ukuthatha imali uyinikeze umfundisi ukuze ahamba amaholidi akhuphula amazinga eimoto enza ama-birthday party agwilike uhayile ibandla liqhubeka limpofu. Akusikho ukuhlakanipha lokho. Izwi likaNkulunkulu alisiyali kanjalo ningabovuma ukunikeza le man of God imali engayisebenzele engayidingi ye self indulgence nje. Kuhle ukubaholela befundisi uNkulunkulu uyasiyala ngalokho futhi sibaholele generously abafundisi abathembekile abasifundisa kahle izwi likaNkulunkulu abasibekela isibonelo sobungcwele nokuyithiba nokwaneliseka. Kodwa ningaholwa nje indoda ewugombela kwesayo ethanda imali. Kwakhona nje ukuthanda imali kuyakudisqualify from ekubeni umfundisi. Ngakho abazalwane abavula amehlo bangaqolwa umuntu othi imali ayize kuyena ayiye kwabampofu ayiye kuma needs angempela omsebenzi kaNkulunkulu hayi ekugwilikiseni nje indoda efuna ukugwilika ngebandla likaNkulunkulu. Mfundisi lento ishoyo mina angizwa because sengilo mfundisi manje angizwa nje lento ishoyo because uma ngibheka u1 Corinthians is it chapter 9 or chapter 10 umpostoli Paul uthi do I not have the right you claim ukuthi ninkhokhele ubani liphi sosha elaya empini ngeindleko zalo nina uma nithangimele ukuthi ngikhokhela anibona ubufakazi bemsebenzi yami so angikuzwa manje masothi uthini manje. Uqinisile umuntu okhosela verse umfundisi oshumela izwi likaNkulunkulu unelungelo lokuphila ngalizwi likaNkulunkulu. Kodwa lo Paul owasho njalo yena futhi obhale kwabaseFilipi chapter 4 othi ngiyakwazi ukwaneliseka ngifundile ukwaneliseka noma ngabe nginokuncane noma nginokuningi ngenza konke ngoKristu ongiqinisayo. Ezama ukutshela abazalwane baseFilipi ukuthi akafune imali zabe yiningi uyajabula ukuthi bamnikelele kodwa uyafuna bazi ukuthi wanelisekile. Sidinga befundisi abakhuluma kanjalo abangazi ukukhonona bakhe ikim zokuthi balokhu bekhipha more and more kubazalwane. Umfundisi owanelisekile ngeholo lakhe okwavunyelana ngalo mhla ebizwa kelibandla ayo hleze nescheme neplan nentshumayelo netrick thizeni azabiza abanye abefundisi abazonitrick ukuthi nikhiphe more and more ngoba umgoda ugcwale kule ndoda ethi indoda kaNkulunkulu. Inhliziyo yaneliseki hleze ifuna more. Ileyo nto uNkulunkulu asiyala ngayo 1 Timothy 6 ukuthi asifundeni ukwaneliseka ngokuncane. Yebo umfundisi akaholelwe ibandla libe generous kuyena kodwa umfundisi akangabi ugimba
mina ke angikwazi konke lokho, angiyena umfundisi, ngiyimvu nje yasebandleni, ngiyilunga nje lebandla. Sifundelwa umfundisi iBhayibheli, uyena ositshela lezi zinto. Ngizokwazi kanjani ke mina as an ordinary member of the church ofundelwa iBhayibheli, achazele iBhayibheli abafundisi ukuthi le mali engikhiphayo ingiholela esihogweni. Nalomuntu engikhipha imali ngithi nginikeza kuyena uyokhalakathela esihogweni nami. Le mali ukuthiwa ngiyikhiphe ngiyibona la ezweni lo angitshela ukuthi iyona ngcebo esezulwini okufanele ngisizakala kanjani ngoba mina I am ignorant. Mina angiqondi lento. From the time sifundiswa ivangeli, safundiswa ivangeli elihambisana nemali. Ngiqonda kanjani ke ukuthi ngikwazi ukuhlukanisa phakathi kwevangeli elisindisayo nevangeli lencebo. Mhlambe siqale ngale yokuhlukanisa ivangeli. Into elethe insindiso kumuntu ukukholwa ukuthi uJesu Kristu uyindodana kaNkuluNkulu eyaba umuntu, yafa endaweni yethu njengabantu, yakhokhela izono zethu ngokufa kwayo. Ngokukholwa uyena ziyaxolelwa izono zethu, singabe sisabhujiswa ngenxa yazo, kodwa sinikeza ukuphila okuphakade okuwukubusa kanye naye ingunaphakade. Alithi ngenxa ukuthi sewukholwa uJesu ke usuzoceba, usuzoba nomuzi emhlanga nasesentini, usuzodrive imoto ikanokusho, uzoba namamiliyoni ekweleti izocisheka. Akazange asithembise lokho uNkulunkulu. Siyeza isikhathi sokuceba, ukubuya kukaJesu la siyonikezwa khona imivuzo ngakho konke ukuyikhandla kwethu sisamlindile. Ivangeli lisho njalo, ma weza enkosini ngoba uthi uzothola umsebenzi, uzothola umshado, uzothola umuzi, uzophila ekuguleni kwakho, awuzanga kuJesu, uze kwinkohliso owayizwa ishunyayelwa ngesikhathi wena ulalele. Phenduka ke ezonweni zakho kwangempela, hayi ukuthi ulandele ibandla ngoba ulambile unethemba lokuthola imali ngoba wezwe intshumelisho njalo. Phenduka ulandele uKristu ngoba wesaba ukubhujiswa ngezono zakho, ufuna ukwenza ube ngcwele uhlanjululwe ngegazi lakhe. Ilo mehluko phakathi kwevangeli langempela naleli vangeli eliyinkohliso, ukuthi wathenjiswani, wezelani mhla uza. Kumele uze kuKristu ngokwethemba ukufa kwakhe, hayi ukuthi uze kuKristu ngoba bethe uzothola imali nengcebo yasemhlabeni. Naku mfundisi, ngifundelwa ivesi ngilibona ezwini lenkosi elithi awukwazi ukuzobona indoda kaNkuluNkulu ungaphethe lutho esandleni. Bayikhombe ezwini. Ebese ngifuna ukuchazeleka kumfundisi ukuthi umuntu usindiswa kanjani. So bese ke kuba nalento ukuthi woza ngizochazela ngoba nibaningi yenza nama appointment ukubonana nomfundisi nayi imali lento yama 101. Mina ngiyibona lento isezwini, ngifundele lezwi ukuthi awukwazi ukusondela kuNkulunkulu ongaphethe lutho ebese nangiyayibeka umfundisi. Ngazi kanjani ukuthi lento yama 101 akhokhelwayo siyaqolwa? Bayakudidisa and ma ukhethe umfundisi orongi uyadideka kwangempela. Kuzokusiza ukuthi uzwe nabanye ukuthi bathini. Uyakubusisa uNkulunkulu mawuthola ithuba lokulalela kanje, uzwe ukuthi khona abakhuluma into ehlukile. Sekuzofanele utadishe ngokwakho ke ubheke ukuthi obani abakhuluma iqiniso. Kodwa for example u1 Timothy chapter 6 verse 3 uthi uma kukhona umuntu ofundisa okwahlukileyo ephikisana namazwi aqinisileyo enkosi yethu Jesu nemfundiso enokwesaba uNkulunkulu, iqhubeka imchaza ukuthi umuntu ophakeme kanjani. Uthi mayibachaza kuverse 5 ukuthi babantu abanjani, uthi bawuhlobo lwabantu abaphucwe iqiniso laba abathi ukuzenzela inzuzo kungobuNkulunkulu. Ngamanye amazwi babona indaba yokuhamba noNkulunkulu nokuba semabandleni njengendlela yokwenza inzuzo. Mangiqala ibandla, indlela yami yokuthola isinkwa, le indlela yami yokuceba, khona abafundisi abacabanga kanjalo. Kadaku mawuholwa umfundisi onjalo owazi ukuthi into yakhe le, into yomndeni wakhe le,
yokuthi bayiphilise ngayo. Ingakho umfundisi kade echaza ama-Easter isikhathi samabhonasi kubona. Ileyo nto ebalekile nje bakuzwa kuma-Easter isikhathi sokuthola more money, ngoba this church nalento abayenza la is all about ukuzakhela inzuzo. Uthi uPaul bagada banjalo abantu abaphuciwe iqiniso, abafundisa into eyokwaduka. Asiyale thina abazalwane kuverse 6 uthi ukumesaba uNkulunkulu nokwaneliseka kuyinzuzo enkulu, ngokuba silethenga lutho emhlabeni kusobala ngeke simuke nalutho, kepha masaneliswe uma sinokudla nezinto zokugqoka. Kodwa abantu abathanda ukuceba kuverse 9 bawele esilingweni, ogibeni nasey'inkani okwenzobula eziningi ezilimazayo, ezikhalakathisela abantu ekufeni nasekubhujisweni, ngokuba ukuthanda imali kuyimpande yabo bonke ububi. Abanye ngokuyifisa mfundisi bahlubuke ekukholweni njengoba kadusho, bayigwaza ngemjunje eminingi. Athi-ke wena muntu kaNkulunkulu baleka kulezo zinto, phokophelela ukulunga, ukwesaba uNkulunkulu, ukukholwa nothando, ubekezele nobumnene. Ngathi uJesu ethi funa kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, konke lokho okunye kuyolandela ngemuva. Nangu uMamdudu lapha ku-0737091991 uthi amen bafundisi. Benazi yini ukuthi kunesonto la umfundisi ayinikelwa imali, even nabantwana bakhe bashayelelwa imali and presents uma kungama birthdays wabantwana bakhe. Kusho uMamdudu. Understand ukuthi why ku celebrate birthday kamfundisi, ku celebrate birthday kamamfundisi, ebese kuthi wonke amalunga webandla ak celebrate oma birthday wabo at all. Like uhluke ngani umfundisi? Mhlambe umfundisi bazothi sibadelelisa ngebandla, but angikhumbuli uKristu ngempela, angikhumbuli nje. In fact uKristu uyena owaze wanikela even ngempilo yakhe. Angikhumbuli uKristu esevwa ngalendlela. Nasikhuluma ngomfundisi oholayo namkhathini oholelwa ibandla, khuluma ngomfundisi oqoqelwa imali yepetrol. uMamdudu uthi ngisho ingane zakhe makwama birthday zishayelwa ama present izinikelwa nemali. Ayithengele ngani ngophela uyahola. He's a man of God. Asithole na ukuthi ngiyabingelela abafundisi bami, ngihlezi nani ngilalele saze samnandi isifundise nikhuluma ngaso. Siyabonga isifundiso kusho ukhetho kaMpele lapha kwaSwayimani. Nangu naye uMakhumalo sesimero. Mashobane sawubona. Abalaleli bevuma ngihleli nani ngindalela aniveni sakha izinkulumo zenu nje akwenzeki zingikhithele inhlezi nje nginani unyaka nonyaka. Ngiyabonga uMakhumalo eMaritzburg esimero. Siyabonga kakhulu wena Makhumalo. Na nguThembi kaDimba naye. Sawubona sisithembi. Ngibingelele babunkosi babukhoza egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Yabo nje nayikhuluma indaba yemali, indaba yemali inkulu emasontweni. Yabo nje njengoba kuzoba ama-Easter akumele ukuthi ungabi nayo imali, kumele ube nayo imali, ngoba umfundisi uyasho athi ngicela ukuthi imali iqale ku-R50 kuyaphezulu. Imali eyisiliva no. Uboneke ukuthi mina-ke njengoba ngingenamali nje ngizokwenza njani. Into ebuyisabisa emasontweni ileyo. Uyabona nje uma ungabazi ukuya esontweni uthe imali anginayo ngizokwenza njani. Hayi ngama-Easter kuphela, nangama-Sunday nje muye esontweni kumele ukuthi ube nemali. Lapho uzofica abafundisi sebeyifake la emva kwelento, emva kwey'ndlebe. Nabanye-ke abazalwane kuthiwa nje thelani imali, thelani imali. Lapho uthola ukuthi bamney'ndishi lezi ey'nkulu, kumele nifake imali yamaphepha. Kunzima ngempela. Ngiyabonga kakhulu Thembi Dimba. Siyabonga sisithembu. Nonjabulo uManjeps kaMamwelase lapha kaMazibuko. Ngibingelela abafundisi bami engibathandayo. Nayithinta indaba. uNkulunkulu akasize senze ukuthembeka, singabanjwa uthando neminako yezwe.
ukhayelihle kaMthimkhulu uthi hawu amen bafundisi bami silalele sinomndeni wami. Upamela Kakhazi uthi greeting my pastors watching from Woodlands at Tegwini. Siyabonga uthi I hear you Baba Khoza that our money should help the needy, not give pastors vacations. Listen, you know, I don't think Baba Khoza uthi ningamspoil umfundisi once in a while. There's nothing wrong with uthumela umfundisi kwi-vacation once in a while, but it should not be part of the program yesonto nezinto ezenzakalayo ukuthi every year umfundisi yena fanele ahambe ayo-vacation noma a-celebrate i-birthday yakhe. What's up with that? I mean, kwenzakalani ngamanye amalungu ebandla? Akahambe ngemali yakhe umfundisi, akahamba ayosebenza. Msikwamukele emoyeni sawubona. Ayibonga inkosi. Baba Majola. Ayibonga inkosi yasezulwini. Inkosi yami siyabonga bazalwane. Kodwa ke inkosi yami nginembuzo mina baba esikhathini esibhekene naso njengamanje. Baba Majola. Ngibona isayidi elilodwa. Ngiyengithandaza ngelinye ilanga. Yithi ingxenye yethu thina abantu abamnyama yini eyenza ukuthi ilutheke kangaka. Angazi ngiyengithandaza ngithi mina kodwa bakithi kwenzeka kanjani. Uyabona lento le lento le e1 and 1 ebese kuba yilento angazi ngiyibuke la TV ethi umuntu abeza abantu estadium bethatha amaplate befaka 750 umuntu eyedwa afaka 750 eplatini. Number 3 ethi omunye faka 1000 bosuza ngizokubeka izandla bosuyedlula uthola ukushaya ulayini abantu bakubama 1000 afike afake 1000 bese mbeka isandla edlula. Angazi ukuthi kwenzeka kanjani engqondweni zethu egameni lika Jesu. Mina impela ngidedekile ukuthi baluthika kanjani. Yakubona India baba, yakubona umlungu la umuntu emnyama phela labalutheki ufice bagcwele abantu babamba ulayini. Kodwa into engiyaziyo baba umfundisi inkosi noba umfundisi uKhoza umthandazo awuthengwa. Lithi le nkosi ngeniphe ngesihle nani lento idluliseni ngesihle. Umthandazo once wawuthenga umthandazo ngeke ukuphilisa umthandazo awuthengile ngoba kusona kaNkuluNkulu womuntu. Ukuthola kwenye indawo abantu bashaya ulayini baphetha amatshe kuthiwa woza kodwa badoda uthatha itshe lakho ufike futhi lapha ya ukhokha imali ngetshe lakho. Ethi omunye wozani nenhlabathi ucafuna inhlabathi ekhaya uze nenhlabathi yakho ufike lenhlabathi yakho uyikhokhela imali inhlabathi yakho ithatha ekhaya. Ayi mina ngitangazi ukuthi imuphi umthandazo esawudinga ukuthi sikhulekele enye ingxenye yethu. Akwazi ukufaka imali uyibone ku screen ku TV i-account bose ufaka imali uyifake ngempela imali ngeyani lemba loyifakayo ngoba ngeke izikusize le mali noma ungayifaka ukama uzosizakala uze abantu befakaze beqhamamanga bethi basizakele bathengiwe labantu abafakazayo ukuthi hayi kwenzekile ingenile imali ku-account hayi ngutholile umsebenzi ngithengele imoti kanti ithimu le ehamba nabo la ngeke awukho mali engena e-account ungazange uyifake wena lutho. Ayi sibonga Baba Majola. Siyabonga kakhulu mina ngithi ngazi esihlangane kuthandaza nje namba abantu nazi igebe mina ngithi igebengu ke baba zasezulwini ibhize othula abantu imali zabe inkulu kabi kodwa ngelinye ilanga bayofika bame phambi kaNkuluNkulu. Baba Majola Ngibonga kakhulu uNkulunkulu anibusise amgcine baba siyamthanda kakhulu uNkulunkulu angigcine nomndeni yenu. Siyabonga Baba Majola uthandwa yithina kakhulu nabo bonke abalaleli bakhe. Samukele emoyeni sawubona. Baba umfundisi uKhoza ubaba umfundisi uNkosi nethimba lonke le-SDS asingene ntambama sibingelele igama lenkosi ethu Jesu Kristu amen. Amen. Mfokameni isikhathi sona sihambile uthi qaphu njengensizwa nje. Yebo baba. Indaba ye-prosperity inzima futhi iyahlekisa kwesinye isikhathi inkinga. Because ugcina sekwenzeka izinto ungangena ugcina ngempela ebhujisweni nasemanyaleni ngenxa nje ye-prosperity.
nanokuthi thina abantu abakholwa abasindisiwe abamukela umusa kaKristu Jesu i-prosperity ngithi mina-ke baba umfundisi i-prosperity usukuyona vele already asisekho isidingo sama-1-on-1 nje besho baba umfundisi umajola ukhohlise abantu noma abanye befundisi beprofethele ukuthi kwasha kwacima faka 1.5 uzobona kuzophela 2 months into zakho uzobe ucebile unakho konke ubone nje ukuthi impela sise confused kodwa into edala lokho baba ngilikhuluma nje iqiniso ungahlali ngokuphelela ezweni likaBaba uNkulunkulu nongalikholwa izwi likaNkulunkulu. Incwadi yeZakha chapter 32 verse 1 ithi igama elihle likhethekile kunengcebo enkulu nomusa kunesiliva negolide. Uyabona into ebalulekile igama elihle iliphi igama elihle uJehova uJesu leligama elihle likhethekile kunengcebo enkulu nomusa. Uyabona ukuthi umuntu uyawudinga umusa kaJesu Kristu kunesiliva negolide. Ngeke ngithi mina asiqale sifuna umbuso kaNkulunkulu kuqala nokulunga kwakhe. Then-ke lokho okunye-ke sikushisa kangako kusenjezweni uNkulunkulu uyosenzela khona futhi ngesikhathi esifaneleyo ngoba lithi iBhayibheli konke kunesikhathi sakho. Ngiyabonga kakhulu ithuba baba. Izolo bengisePine Town baba kodwa-ke sokuye siyixoxe ngelinye ilanga lento benihlela usuku lonke nje ePine Town sokuye siyixoxe ngelinye ilanga kodwa. Baba Umyeni siyabonga njalo nawe yenza njengobaba Umyeni nobaba Majola lapha ku 0861010300 0861010300 asikwamukele emoyeni sawubona. Yebo sawubona. Nkosi yami sikhuluma nobani kuphi? Ukhuluma noSuso Ngcobo la eMbongolane Showe. Mapholo. Yebo baba nami baba ngikunilalela la kodwa ngiyaqala ukungena emoyeni. Siyabonga. Baba nami ngiyalithanda uhlelo lweni ngoba nikhuluma ngendaba ezinhle kaJesu Kristu. Baba ngiyafisa ukwazi ukuthi uJesu lokhulunywa ngaye baba ngabe umuntu ngempela osindisiwe noma ufisa ukusindiswa yini angimela yenze baba? Sokuphendula manje baba because uzokhomba ezwini ukuthi kufanele wenze njani ubese kushilo kepha uzokuphinda futhi Mapholo. Yebo ngiyabonga kakhulu baba. Siyabonga mfethu. Asikwamukele nawe emoyeni sawubona. Ayibonge. Siyabonga man njani ma? Ngicela umaphakamisa izwi kancane ngiyezwe nje ukuthi ivoice iphansi namuhla. Sithulile egameni likaJesu. Amen. Sibonga ukukhululwa nje. Kakhulu. Kuzo zonke lezi zinto hayi uNkulunkulu ngiyambonga wangikhulula ngoba yehibakithi. Inkinga ziningi kodwa siyambonga ngoba uNkulunkulu njengamanje uphethe imbenge uyahlunga. Ufuna kuhlungwa amakhoba namabele. Kuhlukane. Ngoba ziningi izinto eziphenyekayo uNkulunkulu kwaba yicebo lakhe ukuthi nizongena kule msakazo nizovumbulula izinto eziningi ngoba umuntu ugqilazekile ethi ufuna ukukhululwa uthi angena enkonzweni kanti uyozicindezela more awazi ukuthi yenze njani. Ziningi izinto yabona njengoba nikhuluma iminikelo nje ngikhuluma ngezinto ezicindezela abantu eziyinkinga okuye ukuthi abantu behluphekile bexakekile bethi baya kuNkulunkulu bafike bayocindezela bafuna imali uyabuya uhlubuke uhlaza ngoba wazi uzoyithatha le mali mase kukhulunywa ekuthiwa nje ayithela abanganikeli ngeke baze bathole lutho kukhulunywe ubuye kokunye futhi engifuna ukuyithinta ile ndaba yezizathu. Indaba yezizathu bakithi iy'ngcindezi enkulu ngoba abantu abaningi nathi nje besicindezelekile kodwa kuNkulunkulu uyasikhulula. Wazi ukuthi uma ngabe isizathu ungenaso wena kusethi awunto yalutho amanye amabandla nje mhlalise nalapha emuva. Yabona nje mhlalise lapha emuva abantu bahlele ey'khundleni kuyo yonke into. uNkulunkulu wangihawuza ngisebandleni la ngekho khona ndaba mfundisi nomama mfundisi uhlala lapho bayi eAsha ufika ungena ikhombisa lapha hayi ukuthi lapho sekuyisihlalo sakho mawufika ngendawo uhlala kwenye indawo uhlala nathi yazi uzizwe ngabe ngakhululeka. Siyambonga Simakade. Siyambonga. Inkosi emgqileni saphuma sengathi uNkulunkulu bengabakhipha abantu bakhe ngoba yabona iminikelo ilezi izathu zingcindezi enkulu kabi ngoba abantu bazi ukuthi izona ezizokungenisa ezilini izona uNkulunkulu akubona ngazo ukuthi yena uyakhonza
Siyabonga kakhulu ma, siyabonga nje igalelo lakho nako konke esifundisa. Yo, asikwambungele nawe emoyeni sawubona. Yo sawubona. Nkosi yami nje uthi qaphu isikhathi asekho. Awuthi baba ngiyanilalele lapha. Cha ngithi mina kade ngifuna umunye ubaba la ubamajoni. Mina iyenzela lonto baba into ezusiyenzele ngangifulelwa indodakazi yami. Ngidedile. Kodwa nje ngawulahla u2000 eshidini ayingaba na auction. Sengihambe inyanga nabantu na you name it. Sengiphelele nayimali. But I've done it. Ngangizokwenze njani? Asizakala. Mhlawumbe angisizakala. Angikuhleki baba, angikuhleki. Yasizwa angazi noma ngalibiza leli bandla. Yasizwa uNkulunkulu uthezweni lakhe umkhuleko. Umkhuleko nje. Hayi wemali. Angikukaki kusethi lapho kwelinye ibandla yayona kwakhulekwa nje kwakhuleka kwajulwa. Namanje noma ngikhuluma wabona ukuthi ingane ifundise evasithi ngayo yonke lokhu for 7 years bayibuye ukuthi ithole umsebenzi vele iphendukele yikhadi ihlanye usesiboni yakhe hayi ukuthi usaya lo muntu usezusile kwakungena esa-aplya ngaphakathi I have to lose even that ngoba manje la kuthiwa la naye lokhudlana kosimane ngaka ngihamba nabo nonkosikazi wami Siyabonga baba i-testimony yakho. Sure, what a sad and yet very powerful testimony. Testimony yakho baba uNkulunkulu ngiyathemba ukuthi uzoyisebenzisa ukulekelela abantu abaningi. Ibhlungu lento. Mkhathini kusele 2 minutes kuphela ukuthi ngicela siphendule bonke laba sebe noma sesingazobaphendula in details. Mkhathini Cela ukuphendula lo buzo ukuthi usindiswa kanjani. uRomans 10 uthi kuverse 13 bonke abakhuleka egameni lenkosi bayakusindiswa bese yaveza ukuthi kufanele bakholwe ngaphambi kokuthi basindiswe kufanele bezwe ukuze bakholwe. Kufanele uzwe ivangeli lindaba ezimnandi zokuthi wena uyisoni ufanelwe ukugwetshwa esihogweni ngenxa yezono zakho. uNkulunkulu ukuthandile wanikela indodana yakho ukuthi izofa endaweni yakho ikhokhele lezono zakho khona izokwazi ukuxolelwa wena ungabe usabhubhe. Lezo indaba ezimnandi ivangeli. Kholwa-ke lelo vangeli ukuthi uJesu indodana kaNkulunkulu waba umuntu wafa endaweni yakho. Ngokukholwa uyena ungaxolelwa izono ubuyisane noNkulunkulu. Bese uyamcela kuNkulunkulu ukukhuleka egameni lenkosi umcela ukuthi ucela ukuxolela izono ucela nawe akusindise insindisi ifika kanjalo. Khona umuntu osafuna umphendula. Nangilothi ngiyabingelela studio into ebalekile ukuthi you must learn to read your Bible. If wenze njalo ngeke ukhohliseke ube nomoya ukhohlisa ukuthi lo mfundisi obizwa uNkulunkulu noma yilaba benza ibusiness ngegama likaNkulunkulu usho njalo. Uthi lo ngicela ukungasho igama lami nayikhuluma indaba la ngikhonza khona siyaphoqa ukuthi sithenge ama present for ubaba nomama umfundisi. Yeah, okay. So yeah, senizwile ukuthi uthini okunye angingakufunda. Uphinde uthi amen bafundisi bami awuyanzima le ndaba enikhulumayo. Yaza abafundisi bacishe basixabanisa noNkulunkulu basithembisa izinto ezinkulu. Next Sunday uzwa ama testimony abantu bethi bangenelwe izimali ezinkulu kuma account babe hey madoda ngiyayazi lento. Yeah, sasibonge maningi ama messages enu sizowafunda wonke off air, maningi ama phone calls esiwabonayo la esikwazi ukwathatha off air sizoqhubeka siwathathe off air. Nampela la kufanele siphendule khona siyophendula impela. Mina nomkhathini seyileso sikhathi sihlale sisho ngesixhosa ukuthi luchaba liqesha kepha sikushiwe sikushiya la amazwi. Funda belo ukuzifundela iBhayibheli ngokwenze njalo. Awusona students kaMkhathini noma sikaNkosi noma ndoda thizeni ke noma inkosikazi thizeni kepha students kaMoyingcwele uqobo lakhe ungeze ukudidisa ohlala inguna phakathi ngaso sonke isikhathi. uNkulunkulu akakubusise sibonane nawe ngesonto ezayo.